Hey, nibhizi nikhuluma ngey'ngxaki no-lenient lapha. UJulius Malema uhlele ngesicathulo emqaleni kababa lapha. Ubaba ukhipha amehlo kubo uyamsuffocate. And this will be the end of ubaba and the organization. Akekho phela umuntu wakamasobala noma wakwa-challenge ubaba wawina except uJulius Malema. Uyabuza uJulius uthi masukelana nini nanini ubaba esekwazi ukuhlanganisa izwe noma yena esefuna ukuhlanganisa umuntu omnyama under one umbrella. Engani ubaba wanqaba njena ewupresident ebemnika bethi nawo ama-voters EFF naka ANC kwanqaba yena ubaba uthi bashawa lapha nama-bounce ababamba bagiphela ngaphandle bethi nakho let's expropriate the land without compensation. Sekusukela mama nini manje seyarealize ukuthi umhlaba abantu bayawudinga usezobenzela abantu into engcono. Nakho nento zaseMarikana it was under his leadership uzenzakala indaba zofees must fall kunezingane ezafelwa ikusasalaza ezinye isemajele kunamhlanje zaboshwa siboshiwe kwakuyena okuyi-leadership yini kanjalo into sezofika esispecially i-ANC Youth League bathi ife uyasho baba ukuthi ife under his leadership yona iple leadership lesingaka akasefuna ukunite abantu waye kubaba ngoba kwakuphethe yena mhlabelwa whereby ilentozana uclicks ridiculous ilentozana abantu like abantu abamnyama ama-Africa ngeyinwele wazi waqolisa uclicks wakhipha ama-sanitary towels iyona iphi le like white monopoly capitalist ubaba akalwa nawo phumela nawo obala. Where does he stand ngendaba nationalizations of mines and bank? Uthini ngayona yonke leyo nto leyo? Antshela abafana bami akubuywa la kuJulius. And angazi ukuthi bathuleleni ngoba ngiyayifuna impendulo kaSG. SG phela kumele protect iqembu lakhe man. Angazi uFloyd ukuthi yini engamthathi. No. Nodala impofu naye ulibele dala lapha kuMalema lapha darling masaji inkulumo zakhe lezi. Ayiqondi into. They must face uMalema straight. Babela uJacob Zuma babengamsabi nanokumsaba babemtshela ukuthi umgulukudu wesigebengu umgulukudu wekhehla Zuma must fall kusho Floyd. And ngicabanga ukuthi Floyd uyarealize njengabantu baba ngimuzwe ekhuluma ngamambuka lapha uyarealize njengamanje ukuthi abantu lamakhehla amadala le genge nje o1965 kuyalema umva ayikhohlwa yona genge futhi yayingabathakathi ngaphambilini sekuphela yona abathakathi bayehla kancane ezweni ayikhohlwa leyo genge leyo. And ubaba will never accept ukuthi he was defeated by EFF kukhona Floyd baze bamkhipha kwa-ANC. Ubaba is starting to experience a bad reputation ngo-ANC nje kwaqala i-EFF yamkhipha ithemba engakayiqedi. Bona labo Floyd la bembeke phansi. Kwawenziwani kanti noMogo Wengu letho ilentozana i-report yenkandla lapha neParliament ubaba kuthiwa beze beqamba manga ukuthi ubaba parliamentary fit ishi EFF ukuthi yathi report his parliamentary unfit wambandazo ANC nani makuliwa kuliwa indaba yenkandla kamuzi ka246 million kwaqanjwa manga kwi-report yabo kwi-state oqedela i-state amanga kwathiwa isumi ngiphula yokucima ikhaya iworth 12 million nanizazi lezi zinto lezi politics enye into and ula manje uJulius ngiyakutshela inkosi impela ukhipha one and akekho ngalo kwazi ukummela bamsabo Floyd ukumthinta uMalema and ngeke baze basho lutho kumele ngabe useprotectile uFloyd kumele ngabe kwamanje ama statements kutweet alentozana afaka umjovo straight kuJulius manje uzothiwanike nina lapha esibhedlela lalani phansi dokotela Jove bani ngiyajova njengamanje ngiyasebenza kubi.